Igama kuphaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ukubaka uja kweyini ngibone ebhuqa imizi abafokazana ngotholodwa likamentise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini iqhamu uxakile kusazoshuba sangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangapane ngunogwadwa ogwadwa sikhulile sithi tata liduthe edameni kwadideko ontaba kazikhonjwa mthombo ogelezayo ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho iphumela khona ngumfoka amakhandakanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngcwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje angani ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo baqale bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi ake sikhulume namaqiniso madoda amile nje athe nkwe ngifuna ukuthinta udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi nama-foreigner zoluthinta uGeneral Mkhwanazi kanye nama-foreigner. Khumbuleke mina mangikhuluma angincikile ekusabeni angincikile futhi ekusatshisweni fokofo angincikile nje ekuthenini ngizosaba ngoba nakho wara khohlwa ushidi itruth ngizothinta nje udouble thinta ama-foreigner noMkhwanazi General Commissioner Provincial Commissioner Mkhwanazi kusho mina ukingibhaka wena onyanyawo futhi fokof ngeke ngize ngizwe ngempatha mina mangabe singawakhuluma amaqiniso lemhlabeni obana bazowakhuluma njengoba zonke izinja zincetheza ziyancetheza izinja lemhlabeni akusaziwa ukuthi yini iqiniso yini amanga zonke izinja nje ziyancetheza azikwazi ukumela iqiniso kwazi hlobo ngene la futhi awasihlobo kumele iqiniso eba uyambambela isihlalo lapha noma itafula ubeka la ukuhlala phansi ngeke phela ngibambe kanje la ngizokukhathala phela bambele ngalilethi la noma isiphi baba engizokwazi ukubeka khona le lokhuza yami headset yami ngeke baba ngifuna ukulithinta lodaba fethu ngifuna ukulithinta futhi ngenkani enye into engizokubeka la ukuphakama pho funa ukulithinta ngenkani nge3 ngisedamini futhi la ngikhona ngisedamini King Bhakanzama Dam la uzongithola khona ngamanje sedamini yanqeda ukusika la madoda ngoba ngizoshubisa la ngifuna ukuthinta baba into yokuthi nawe ngoba ngeke silungele emhlabeni bafethu bengabe amaqiniso siwabalekela ngoba kuthiwa hayi obani laba ayisebenzi zobani la sebenzi yona Ningizimu Afrika ifuna amaqiniso azoyiphilisa sizukutshela umuntu into ezomjabulisa manje mayisemhluphekisa inguna phakathi ngcono utshela umuntu into ezomnyanyisa manje kodwa isiphetho kube lesi sisishilo ngcono umuntu anyanye kanye kufana noma kufiwe kungcono kuvele kufiwe kwayi-once nokuhlala usatshiswa kuthiwa uzofa ngcono vele kufiwe makufiwe mawunqoma vele unqome ye phambili nempilo ngaloko nje mfethu njalo ulokhu avikana nomthakatho oyedwa asuka vele unqobe nje kwazi ukuthi unqobile empilweni
uyabona ke bafowethu masikhuluma iqiniso elimsulwa iqiniso kulona leli lithandwa abantu bathanda into abafuna ukuyizwa abantu bathanda ukuthi uhlomeke ukuze one day uthi mawugaxela bethi hayi ngoba uyabhayiza bathanda uhlomeka abantu bambalo abantu abakuthandayo abantu bathanda ukuthi uvunyiwe uvunye nangomsangano family yakhe iphathe kabi kuthiwa ukuthi uyavunywa uyabona nje mangithethe udaba likanhlanhla ucommissioner ugeneral Mkhwanazi hayi ngoba ngifuna ukuvunywa but ngifuna ukuqiniso nje ugeneral Mkhwanazi unezitha izitha zikaNhlanhla Mkhwanazi ziyawazi umthetho ngenhlanhla yokuthi wakwazi ukuma wamela iNingizimu Afrika nabantu bayamthanda ngoba wakwazi ukuma ngokuma kwakhe ukwazi ukuthola that thing from people ngokwazi ukumiqiniso bonke abantu besaba iqiniso kodwa wama kodwa akushintshi ukuthi uyiphoyisa lapha ulazi iphoyisa makuthiwa liqotho libopha ngisho umfwalo libopha ngisho ingane yalo mali iqotho iphoyisa akushintshi ukuthi uyiphoyisa uNhlanhla Mkhwanazi akushintshi ukuthi izitha ezimfuna phansi zamaphoyisa ezinye zikwi-intelligence ezinye izinto ezimfuna phansi zowongqondonqondo ezinye zama-drugs dealers, drugs cartels, all those sorts akafunwa yinyoni phansi akafani nawe onesithi ekuthiwa umakhelwane onesithi ekuthiwa usebenza naso ufunwa izitha phansi babezowongqondonqondo igama negama likhipha ngomlomo libhalwa phansi ukuthi uthe njengoba ke bafethu eyiphoyisa uma ese-addressa lento ethinta ama-foreigner kumele aqinisekise ukuthi akaphumi kumthetho akangadidiswa ukuthi uthanda abantu bese egcine last ukuthi uyiphoyisa akame phoyiseni ukuze kujabhe izitha zakhe ecabanga ukuthi iphesha yokuthi uthandwa abantu izomdidisa agcine engakhulumi isiphoyisa noma sekuronke ungigezi igilo mina njengoKing Park mina nje ungiwashile engaqali ukungiwasha ugeneral ungiwashile nje mina uyabona mfowethu awukwazi ukulungisa icala ngecala la eNingizimu Afrika ngikhulumela amanye amazwi awukwazi mfowethu uthi usolve icala kodwa nawe ube wenza icala la eNingizimu Afrika uma ufuna ukusolve icala eNingizimu Afrika ubambisana namaphoyisa mawufuna ukusolve icala awusolve icala ngokuthatha isinqumo usibeke ezandleni zakho awusolve icala by doing so show me ngisho mfowethu umuntu angakushayisa ngemoto abe wrong awukwazi ke wena ukwehle emotweni yakho uthi uyomshaya lo muntu ngoba mawusuyomshaya sewenza icala ngokumshaya uzobhekana necala lokuthi ukushayisile icala eliyimele ukushayisile nawe elinye icala lokuthi umshayile awusolve icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika abantu bokufika abangenamaphepha kuyicala ukuthi babe seNingizimu Afrika bengenamaphepha ingakho amaphoyisa bebathola ayababopha bese yabadeport baphinde benze iplan babuye bayaza bokufika hayi ukuthi into engasetshenzwa le abantu bokufika ukuthi siyakutshela thina uPimpa uma sebebanjwe beficiwe nje iphoyisa nyambopha ahambe lokuzana boshwe
aye enkantolo, from court bese ephindisela kwelwamuko. Ngiyakutshela uma uzosuka uhambe uthi uyakoba Lwisa bafethu, kuyaliwa la eNingizimu Afrika bafethu. Labantu laba ekuthiwa bayalwiswa banabantu abaphila nabo bana eNingizimu Afrika, abanye basemandleni. Bafethu, uma ningatshelwa iqiniso nini nibalwisayo, nizogaqela bafethu kube kuhlungu kuthina ngoba siyamthanda. Zabahlungu kuthi siyamthanda. Uyabona mfethu uma kuthiwa senishawa phansi, bayenza into icishibe nje kunhlanhla kuseGoli. Kuvele bafethu kufakwe umuntu kuleli viyo elilwa nabo. Faka umuntu bafethu ozodeploy ukuthi ngesikhathi nina nithi niyazama ukuyimaintaina ipeace yalento, kodwa futhi nibe nifaka lefiya kubona vele qhamuka isilima esideployiwe, sivele sidonsa isibhamu mhlawumbe sesigwameni isibhamu, sivele sidubule. Lelo qala liyashintsha lize kulaba abamba instigator. Uthola ukuthi sebeyaboshwa bafethu nodadewethu, kodwa kade bethi bazama ukwenza okuhle, is because badlale igame enkulu kunabo. Kanti mawuzothola umkhono ngendlela yakho ukuthi ubani abanamaphepha, bese ucela amaphoyisa uhambisane nawo ukuyosolva leyo matter. Inoma yini ezokwenzeka, amaphoyisa ayi-witness ukuthi beningayi ngephi, bekade noyilungisa peaceful leyonto. Mase bhekwa lo muntu ofike waba ungomyayona, kodwa mawuzoyingena ngokuqhwaga le baba isebenza ngokuqhwaga. Khohlwa baba, into amamafia le abantu bokufika ayikho kule level ecabangayo. Amamafia, ama-politicians that are involved ekufakeni abantu bokufika nasekubagcineni, ama-politicians are involved baba. The moment ubathinta abantu bokufika, awusona isitha sabantu bokufika kuphela. We sit, baba, ukhuza le nyoni le, yenzaba ngisindo umsebenzi. Baba, ambani elantshini bafethu, mbani elantshini nyodla, ningeke mina. Ngiyakutshela mina, the moment ubathinta, abayona ingozi lapho kufika obathintayo, abantu abayingozi labantu abavikele laba ababayekile bangena. Labantu bokufika wena the moment ubalwisa we target, and the moment ubalwisa ligadiwe iphoyisa ukuthi lizothini ngoba liyawazi umthetho. Awulungisi icala ngokwenza icala. Uqala nje mfowethu umuntu uyakuyena umfuna ama documents. Icala lelo because you are invading manje i-privacy yalo yamuntu lo. Ungenani ilungelo kuyenza ukumfuna umuntu ama documents. Lento baba yacika obaba bethu nomkhulu bethu ngesikhathi samabhunu kuthiwa baphathe odopasi ukuze babonakala ukuthi banjani. Ukufuna umuntu i-documents, uzomfuna umuntu document kanti unayo. Avela goloza ukuproducer uyazi ukuthi unayo. Uvela ulwa wena uthakanayo. Uvela umkhwanazi kumina ube hero ngokwazi ukuma abatshela abantu ukuthi bafethu awulenzi icala ngokwenza icala. Awulungisi icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika. Umuntu ekushayile wakulimaza, hamba uyomvula icala. Kodwa mawuthi uyahamba uyophela, usuwenza icala enza icala na. Yena uzobhekana nalo icala lakho ukuthi ukushayile. Nawe uzobhekana nelakho lokuthi nawe uhambile wawumshaya. Isystem yamaphoyisa asebenza ngayo eNingizimu Afrika bafethu. Mangasizwa thini nizozwa baba. Ayisebenza ukuqhwaga. Lento. Kukushwa nokugadwene. Ugadwene uma ngayikhuza mina kukhingibhaka lento, ubani ozoyikhuza nozoyicacisa lento. Yilaba sekumele ucommission umkhwanazi avunwe khona ngokwazi uma asho athi uma ngabe sewenza icala noma kuthiwa ubani noma kuthiwa umlandeli wabo ngikhoza kanani akayena umculi akalona i-celebrate ukuyiphoyisa. Uma sewenza icala noma kuthiwa umlandeli wakhe uzokubopha nje.
uma abantu bemsupporta abamsupporte ngamaqiniso wokumela umthetho abangamsupporti ngoba umthetho ezowumela kwelinye isayidi uthi mawusuya kwelinye kuthiwa wasidayisa manje umthetho akukho la kuthi udayisa khona ngoba uqushiwe uqushwe o minister akumile o minister ukuthi nakho somuzi uzothini uqushwe abanye amaphoyisa uqushwe ama-drug cartels so abantu abamthandayo uGwanazi abangenzi into ezomprovoka nento ezokwenza ukuthi abantu bethi sifuna ukubona angadayiswa baba fana noma umzali ekuthanda uyingane ungayenzi into umzali wakho ezomenza ukubona ahle kwabantu ukuthi nathi ingane yakhe idla ama-drugs nathi ingane yakhe iya-rape nathi ingane yakhe isigebengu ungayenzi uma umthanda umzali wakho ungayenzi into umzali wakho ezomcompromise abe ku-situation la engasazi ukuthi kumele enze njani uyayithanda ingane yakhe kodwa idlwengulile naku umphakathi uyayifuna ingane umzali wakho uyayithanda ingane yakhe kwathi ayikho into azoyenza funa vela asho athi kudala ngiyikhuza yifuna ukumlalela ukuze aphephise impilo yakhe anikele ngeyengane yakhe ngoba iyona engamlaleli simple yila maqiniso mina ngenza ngibe ukhingi ila maqiniso mina ngenza ngibe ukhingi njengoba ngilapha ngedamini ngizosebenza zonke izibucayi njengoba ngedamini ngikhona edamini ngizosebenza izibucayi ngikhona ngila ngikhona edamini sobone ngaphakathi endlini nakhe lento ngaphesheya bangu wakhona toilet la khona le ngikhona edamini wardrobe wakhona ngikhona edamini ngila edamini drankhulu ngikhe entabeni la edamini yila bedroom yakhona le ngikhona intaba zakhona lesi la edamini nakhe khona papa yini cela ukuvayelisa bafuna inamba yami 0798130260